Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zikile izimanga izinqonqoli zikaMaskandi obezibhekwe ngabomvu umcimbini obungempela sonto owaziwa ngamaskandi World Cup impucuzeko lapho bekunohashe elimhlophe kanye noPhuzekhemisi. Labaculi benze ezibukwayo abantu bajabula kakhulu njengoba bashaye ingoma enenkosi phakathi. Kusukuma izinkumbi zabalandeli ngesikhathi sebengena estage zacula kanye nabo amacwecwa bebashaya khona estage.